nonke angilibingelele nonke abantwana benkosi nonke emaqhawe ngibingelele nabantu bonke emhlabeni wonke. Impilo iyasetshenziswa, impilo enhle iyaphakanyelwa. Mawufuna ukubusiseka uNkulunkulu ukuthi akubusise, nawe udinga ukuyisondeza phambi kaMdali nasey'ntweni zikaNkulunkulu. Umprofethi-ke ulapha njengamanje eThekwini e-ofisini lakhe la kuMngeni Road number 32 eMngeni Center. La ngikhona namhlanje uLwesihlanu, ngikhona njengamanje. Ngazisa bonke-ke abantu baseThekwini namaphethelo ukuthi umprofethi ngomhla ka-10 uzobe khona lapha, uzobe ebeka abantu izandla, ayinonta ngamafutha, ebulala ubumnyama, uzobe ekubusisa. Abaphume bonke abantu baseThekwini namaphethelo nakuzo zonke iy'ndawo, baphume abantu. Mhla ka-10 May ngizoba khona la olwandle, njengoba ngilapha eThekwini nje ngizobuya mhla ka-10 ngizobe ngisolwandle. Abaphela abantu ekuseni kusuka ngo-10 lapha eSouth Beach la engizobe ngikhona, ngifaka abantu ngibageza ngibahlambulula. Kungenzeka awusaphuphi ebusuku, awusaboni lutho, kungenzeka isithunywa sakho asihambi kahle, kungenzeka nje khona into ekwengamele, abantu uma bekubona bayakunyanya. Izinto ey'njalo ziyenzeka, ezinye zenziwa abathakathi. Khona abantu uzothi uma ubuka umuntu bathi uma bekubuka bavele nje umuntu akunyanye engazathi nje khona into onayo, kanti isuke ikhona ngempela. Abantu bayakhandana lapha ngaphandle bakwenze ukuthi unuke kodwa ube uphile. Ngizobe ngigeza abantu ngise-ofisini, bantu baseThekwini namaphethelo. Ngise-ofisini lika-Prophet uDr. X uNogwaja kaGesi, umshayi wabathakathi otholakala eGoli, maphakathi neGoli eDorensfontein. Njengamanje ngise-ofisini lapha engikhona, anginikhombise nje ukuthi ngikhona e-ofisini. Ziyatholakala-ke futhi-ke iziwasho zonke, ama-product kamprofethi, zonke iy'nsebenzo, amavimbamoya. Ikhona indoda-ke ebekiwe lapha okuyiyona uNkulunkulu engithe ngayibeka isandla ukuthi incede abantu, ibanikeze iwasho. uDr. X umprofethi wabantu. Umprofethi-ke wabantu uDr. X ukhona Lwesihlanu kodwa uyahamba njengamanje uphindela emuva. Zonke iy'washo zikhona, zonke i-material ikhona yonke, izinto bayasizakala abantu. Ngithi mina phuthuma, ungabe uKwaMashu, ungabe useDurban, phuthuma uzoyitholela iy'nsebenzo zikaMprofethi ey'zokuthatha zikuphakamise, zikwenze ukuthi ube muhle, ukhazimule. Wozolanda ivimbamoya, nali ivimbamoya, uyalithola na, ufike ulithole khona lapha ekhaya, ufike ulithola. Ikhona indoda ekhona okuyiyona engiyibekile eyenza lowo msebenzi loyo. Ngithi ungakhohlwa ukuthi uma kumnyama emsamo wakho kunabantu abaney'phiwo, iy'phoza abay'phakele. Ungakhohlwa ukuthi ngomhla ka-10 zikaMeyi ngizobe ngilapha olwandle, ngizofaka abantu ngibageza, ngibahlambulula, ngiphakamise iziphiwo zabo. Ngomhla ka-10 abaphume bonke abantu, abanye bazobe besuka eGoli beze khona lapha kule ndawo. Prophet wabantu lo, ngiyathanda kakhulu. Inkosi mayinibusise nonke. God bless you. Yabonga.